Izabizi politiki kathashule Ntontolo ngatishalingu Lupe basho kanjalo Ntontolo mali kanjalo Ngamabhano yenzalo Kade kuvuka imali yentela yabantu Amanandaba Mkhosa leyizo bizo Kusenisa ngamarandi Mfungethanda abathakathi Mina noma namnyani Bathekeza abaholi bomphakathi Kudinwe nenyani Umakoti bekhala Nabantwana nebabulala Iliba masemathi Ungalokoti mfana uzokhala Mangidina ngizumkhwelezane Khameloni Shintsha ukhala Mfundisile mabamba Ngesibhamu ngidibula ikhala Mfuzi malanga ngiyona inkaba Ngihambe lujabalasi Juluka ikhani Ingamade masekhani Vezi inkani Julile ngesikhani Ungayingabazi Veza oredu khali Phila nezisho kanjalo Mina mguqa ngicela umdali Unimali ngicela uthanda Kepha phansi ngiguqele ngamadolo Ngacela ukhali Ngikhele khanda Ngivela unyazi Ngithi inkosi ngicela inala Mculo wami ngicela uthanda Mangivela leze lezingabaza Siswele wokucasha Donation music family entertainment dark show the shit dark white beats show the shit putting this Mashgrave is the king of donation music family USA China is a Spain yeah I salute South America South Africa yeah donation, decretization, salute, Nabona scholarship team, donation king, yeah, discriminator. But let's go, 50%. Donation king, bafowethu Mashgrave sanibonani bafowethu ninjani iyaphila iMashgrave hleli nami la iDonation King ngilalele nje indaba zeMashgrave ke la ingoma le iWorld of Slave bafowethu le iWorld of Slave under iDonation yeah under iDonation basikhishwe iMashgrave i-anti-donation kwenzeka inkinga cha ngiyabonga nje kwi-donation yonke ukuthi bangivumele ingoma yami ibizwe ngami uyabonga ngoba kunemicilikishi ke manje ingoma ayisabizwa ngeartist sekuneyingoma esekumele kuthiwa ibizwe isizini endoda iviki le-donation phela manje i-donation iviki le-donation Mashgrave yeah sekuneviki nje le-donation music family kuthiwa hayi manje ke Mashgrave iviki nje le-donation ke namhlanje akulona le Mashgrave ndoda ukhiphe kabi ngeviki le-don ungcono linda ndoda nesidwikhi iviki lama-artist ufuna ukhiphe lukhunje la iDonation bafowethu sijule ngenye indlela ke ngisho ukuthi sisebenza ngenye indlela futhi ehlukile artist la iDonation ngoba niyikhulisa nje sikhule yazi yafika la ikhona into ezokwenzeka azosayina ama-artist ngifuna uqamba manga yazi iDonation mawuyisupporta izowafaka ama-artist izowafaka ama-artist isazosayina mhlawumbe nawe uyokusayina mabuyi artist ngoba sihlakaniphile kakhulu eDonation iyona into engiyithanda ngathi sihlakaniphile
sonke sinemsebenzi yethu esiyenzayo eDonda Nation. Wonke umuntu unomsebenzi awenzayo iyona into esinquma ngayo, uyabo. Mangidinwa ngidla ukhwebezana iCameloni ngishintsha ikhaya, uyabo, bayazi abafethu ukuthi no lapho kwiDonda Nation kufuna sisebenze kanje. Baningi iDonda Nation, nami khona nje inkabi siyancengana sincengene sonke, yabo. Mashgrave bafethu ayilutho ngaphandle kweDonda Nation. Ngicela abafethu niqhubeni support nawe mfethu uzosebenza nawe futhi manje usayina mina usayinwe yimina, yabo. Yes. Shokolo shit, down white beats. Shokolo shit recording, yes. Mashgrave is the king of Donda Nation music family. No matter what, USA, China. Yeah, I salute South America, South Africa. We are Donda Nation, we are decryptization. Oh yeah, KZN, Nongoma, Babana, Nanda, Shagas Klan, Dubuza, yeah, Mashgrave, we are Donda Nation, we are decryptization. Salute, Namo Shokolo Shit, Target, when the slave umuzwa nje umuze uwele mag-record kusuke kukhona amajita ngempela, kusuke kungadlalwa eDonda Nation. Kumlando bafethu ukusebenza neDonda Nation music family. NgiseDonda Nation nje ubona ya iDonda Nation bafethu ukhonkolo phansi yonke indawo, ayinathayela ayinapha, yabo. Ya ukhonkolo nje yonke indawo, ya iDonda Nation ke bafethu le uyizwa nesound yakhona ubuyizwa nesound. Mashgrave le bafethu Donda Nation king ya discriminator. Bafana besikole bafethu 50%. Yabo isound lela ikhaya ya indlela eclean nje ngayo. Yakufakiwe nje uqhaqha lwezipikho lungasile, uyabo. Ya yonke into all in order, i55 siyasebenza. And amasosha ke Donda Nation ukhumbula ukuthi umbutho wamasosha le iDonda Nation, amasosha nje uShokolo Shit izilwane nje eziphila ngaphansi eziphila eDonda Nation. Uyamthola kunenye futhi istudio phela ukuthiwa isigodlo. Isigodlweni yabo kunengoma ethi siyababulala, ya isubmitwela ekhaya iDonda Nation, ama rights abafethu bayinika iDonda Nation but iphuma esigodlweni, ya isigodlo entertainment. Ya ezinye ke inkabi laphana ke yakakwa ke futhi esigodlweni. Yazi ke isigodlweni kunemithetho yakhona, isigodlo nesigodlo sinemithetho ngoba phela kunamakhosi, and lesi isigodlo samakhosi kuphela lapha, yabo. Khona inkosi elandwe le emampondweni ekhona nayo yakhona nje yasemampondweni ishaya amampondo amanye nje, yabo. Ngoba iDonda Nation asihlaselani siyisodwa ngaphakathi, siyiDonda Nation nasesigodlweni sisebenza yabo, asihlaselani siyisodwa, ya asihlaselana, yabo. Ya but siyatshelana ivari ukuthi indoda leli yavesa likho right likhiphe, asilithandi noma lihambelani nalikho right for music, yabo. Siyakwazi ukutshela iDonda Nation ukuthi indoda ivesi lakhe alikho right, awuzame mfethu ukuthi usibhalele elinye ivesi, yabo. Senginike ichance esibili ngoba kuyenza phela ubhali ukuthi nawe ubusitatazela, yabo. But la ngiseDonda Nation istudios esethu isona lesi ngokusona music ukhona. iMashgrave nje nazi ingoma ngoba ke ingoma lama kudlalela ama project la ngazi usangana ikhanda ama project angaphumile, yabo. Because lapha inkinobhola ekhaya ke umcindezeli wazo uShokolo Shit, kunengoma ezenziwe uShokolo Shit nje iseceleni okusafuna azothi adilwe nazo ngayi lezi ezinye asibadi. Isona istudio esikhulu. We are Donda Nation, we are decryptization. South America, South Africa Nation music family. Mashgrave,
America, South Africa, salute much great. That's what you do. Mathela lekunze malungu. Bathuma uphuthe under the moon esibukonje besiphuza. Yaba mfethu much grave lena. Izona ke istudio lesi bafethu engikusona. Aniphosi ngisita ngathi sesikhulumile kodwa ngiyabonga. Cabanga ukuthi bekumele ngikhulume okunye kwakho kukhona la osengangificanga mina useyukwazi ukuthi ayolalela lapha. Ngibonge ku Mr Black lapha izase Ghetto Mind. Ghetto Mind sisakhona. Sisonke bafethu ayixabenanga phela madoda. Ghetto Mind nawo entertainment much grave ukashinyela ihlahla bafethu ngiyalazi igalelo lenu eDonda Nation. Nisebenzile kakhulu iDonda Nation ikhona njengani ikakhulukazi iNanda ngiyanithanda bafethu sisonke ake ngehle ngobonda mina njengesicabacabo kwayisho ubaba uAnda Msweli. Happy birthday baba uAnda Msweli, iviki lakho leli siphuma kulona noma sisekulona but ngiyabonga bafethu nibe right South Africa KZN Nongoma baba nango iNanda ngiyanithanda bafethu engingababalanga bangixolele mina ngixolele bafethu kababa ngiyanibona Nkandla ayindawo yangakithi phela lapho eNkandla ingakithi sisonke bafethu ngiyapapayini ngiphume nganaye le ngoma ngivela lezi ezingabaza siswele ucasha iDonda Nation ngisehluleke sathele dark show shit dark white beats show shit recording yes much grave the king Donda Nation with the film no matter what USA China Spain I salute South America South Africa Donda Nation, decriticization. Shagas Clan was the Donda Nation, decriticization. Salute, Namora Shagoro Shifty. When you smoke Donda Nation king, yeah, discriminator. Oh, no, that's good, 50%. Papa in South Africa.